It's Mega Chris on Vuma FM, Adult Radio for the Young at Heart. It's 5 minutes before Vuma FM breakfast. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekuseni, bamba sengiyavala ngaphambi kokuqala usuku lwakho namhlanje ekuseni. Ngicela ukukhuluma nawe nje lemzuzu embalwa before wenze noma yini namhlanje. Funa ukuthi ke ekuseni ukuhlasela kwakho kuyisiqiniseko sokuthi kukhona into enamandla uNkulunkulu akakuphathise yona. Ukuhlaseleka kwakho kukunikeza isiqiniseko sokuthi kusuke kukhona into enamandla uNkulunkulu akayifakile empilweni yakho afuna ukuyenza ngempilo yakho, ngoba into engenayo ivalue, into engenawo amandla ayikaze ihlasele nangephutha. So kuhlaselwa izinto ezinamandla, kuhlaselwa izinto ezine value. Ingakho ke nawe uyithola uhlaseleka, uyithola unezimpi ozilwayo empilweni yakho, izinto ezenza ukuthi kuliwe nawe, kuliwa nawe ngoba kukhona into uNkulunkulu akakuphathise yona. Kube kuthiwa ayikho into obuyiphethe, ayikho into namandla onayo, ubungeke uhlaselwe. Engani njalo makukhona impi, sitha sihlasela, sihlasela laba bantu esibabonayo ukuthi bayinkinga embusweni wazo, abantu abayinkinga embusweni wesitha. Ingakho ke nawe uyibona ubhekana nezimpi ezingaka. uNkulunkulu uthe ngizokhuluma nomuntu oyedwa odlule impini, onemibuzo eminingi engaphenduleki, oyibuzayo ukuthi kungani ebhekana nezinto ezingaka, kungani edlula usizini olungaka, kungani edlula empini, ayinqobe impi, ethi qede kuyinqoba bese kuqhamuka futhi enye. Uthi uNkulunkulu angizokwazisa namhlanje kuseni ukuthi uhlaselwa kangaka ngoba kukhona into enamandla uNkulunkulu akakuphathise yona. Manje isitha sifuna ukuqeda lento uNkulunkulu akayifakile ngaphakathi kuwe. Uma nje uke waphosa ithawula, wayeka ukukholwa uNkulunkulu, wayeka ukukholwa amandla ngaphakathi kwakho, ingaleso sikhathi khona oyonikeza isitha amandla, sikunqobe, sikuhlule, ungakwazi nokubona lento uNkulunkulu akakuphathise yona. Okwakho ukuthi uhlale endaweni yakho. Uma umoya wombuso ukuvukela, ungalenzi iphutha lokusuka endaweni yakho. Remain in your position, remain in God. Noma isimo singasakuvumela ukuthi uhlale endaweni yakho, hlala emkhulekweni, uhlale emthandazweni. Noma sengasavumi, noma sengasavumi uthandaze ngenxa yezimpi ozibonayo, kodwa ungalinge wenze iphutha lokusuka kwiposition, ngoba kunezinto ezinamandla ezitshalwe kuwena, ziyoqhuma mhla wanqoba, wawelela ngaphesheya, wangaliphosa ithawula, ngoba isitha sifuna ukwenza ngakho konke kusemandleni aso ukukwenza unyakaze, usuke emshadweni wakho, usuke ekukholweni kwakho, usuke kwiposition yakho, uzuthuka uNkulunkulu, uthi le ndaba kaNkulunkulu ayikho. Uhlaselwa kangaka ngoba khona into enamandla oyiphethe, khona into enamandla uNkulunkulu akayifakile kuwena afuna ivele. Isitha sibona amandla afakiwe ngaphakathi kwakho. Fana noJobe, noma sekufika abantu bethi vele umthuke loNkulunkulu, ungalenzi iphutha lokumthuka. Thani, "Ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona, esengivivinyile ngiyakuphuma nginjengegolide," ngoba lezi zimpi ezifikile zifikile ukuzokutest ukuthi uqine kangakanani ebukhoneni bukaNkulunkulu, uqine kangakanani uNkulunkulu. Okwakho hlala emthandazweni. Noma uzizwa zikunetha, beze abantu bekubuze bethi, "Kanti uphi lo uNkulunkulu wakho?" Ukhona, khona into enamandla eqiniswayo ngaphakathi kwakho, kodwa engikwaziyo uzonqoba, ngeke ufele la ukhona. uNkulunkulu uzokunikeza amandla okunqoba, ulele ngaphesheya, uyokwazi ukufika la uNkulunkulu afuna ufike khona, uma nje ithawula ungaliphosanga, ungazange ugive up. Ngiyazi omunye besethatha i-decision othi, "Ngiyaphuma kulo mshado." Omunye sethatha i-decision ethi, "Ngiyaphuma kuleli sonto." Omunye wathatha i-decision othi, "Hayi, ngiyayiyeka phansi lento ngoba ayihlangani." Ngiyacela namhlanje uphinde uvuke, uzame futhi. Nomuzi ukuthi uthanda lisekho, nomuzi ukuthi into ayisahlangani ngendlela, awuphinde uvuke, uvuke namhlanje, usho umthandazo wodwa uthi, "UNkulunkulu ake ungikhumbule nami." Ubone uNkulunkulu ngeke enze lutho yini empilweni yakho, kodwa ungalilahli ithemba, ungaliphosi ithawula. Ukhona uNkulunkulu, uyayibona nezinyembezi zakho, uyayifunda nezinyembezi zakho, uzokuphendula ngesikhathi esifanele, enza umehluko empilweni yakho. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored.